Ukuba yini mina into engiyaziyo ukuthi noma kuthiwa sesinethempeli lesihlanganyela khona nina abantu niyokwenza izinto ecasheni ithi ngicashela mina nabanye abazalwane uNkulunkulu ukhohle ukuthi ubona zonke izinto esizenzayo ngiyakunqobela ukuthi abantu kuze yazi mekuza abantu ngempela amasaba uNkulunkulu bezosaba uNkulunkulu bengangiboni mina uthi meze cabanga ukwenza okubi yakhumbule uNkulunkulu akakhumbuli mina mina ngifice abantu bebhema bephuza ngibatshela ukuthi abanye abazalwane bezitshela ukuthi hayi kufanele simgcishe imfundiso noma simxoshe ukuze aphenduke no uma ngifica umuntu ebhema noma efeba kufanele ngishumayele ngishayele isono lesi kuzofika isikhathi uNkulunkulu azofaka umoya kuyena lo muntu lo hayi ukuthi mina ngizozama ukusabisa umuntu ukuthi ashintshe no umuntu uguqula uJesu hayi mina umuntu kaNkulunkulu